Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Kathele yazangidina empetheni umuntu bengabe ngentene engqondo. Yokuhambela imfeketho. Oh makatha uyazi imfeketho. Hayibo sayihambela imfeketho. Into obonayo uthi yabo nje la kube kudlalwa ngathi ke la Hayibo. Ngicike yazi yangicike ingane, ingicikile le ngane. Hayi, ungasicabangeli nje. Ungamcabangela uma wayo ukungayicabangeli nawe uqobo lwayo. Isingane umthetho kodwa ingane ngempela zisicabangela kanjani sabazali. Hayibo. Indala la ngane phela umuntu umesana 25 usuke semdala bakithi. Ungavela usuke masibisi uzazi kahle ukuthi uma wakho umfelokazi. Bafana nezintandane nje kuyamuza kwamzobe kuphi. Uyakhona uvela usuke uyamitha nje. Umithela umfana futhi naye nje ongasebenzi uphuphe womfana. Ngifuna into engifuna matha kodwa into engididile ukuthi umbona nomfana kwayena ngathi umnenke omunye nje nayo akona umnenke ngoba akakwazi ukukhuluma ukuthi bayenza kanjani lento abangazi. Ubani wathini kubani lapha mawucabanga? Yabeze inama bobabili. Futhi yabona ke yena akhona ngathi sinama ejezini lewuli uyinte awa uyaza isinama ingane yamamzobe inkosi yami. Hayi vele yena unakho lokho uthi nje mawumbuka unalowo ntwanyana yakhe nje angazi ukuthi ucabanga kanjani kodwa uyambona uyilowo ngane nje nalowo ntwanyana. Kodwa ufunza unina ke kodwa. Yeah. Hayi ufuthi uqinisele lapho ngoba kwakuba siphumule obika isisu nje manje. Ngaba kayiqhubanga le ngane. Siyambuza ukuthi uhlalele nengane ngoba isikhathi siyahamba uzothi mase efika laphi bese yaphi ingane. Hayi bengacabanga ungacabanganga. Ngavula uhlale nengane nje awuyazi ukuthi imithiswe kuphi awubuzi uhleli nje. Hayi sizile wonje uthe mawuyisho lento ufanele kiwe khona azi uma wayo. Azi bazane bobabili. Naye yena umfazi lo azi ukuthi le ngane yakhe njoba ithi imithiswe lapha iyaziwa nento umfana uzoyivuma lento. Utaze yasijwayeza ingane zabantu lemsangano ngoba maye sesiqadalwana nesabafazi nje inyawo ivuvukele siyobikana nesisu. Sengane nje hamba iphapha balengazi ukuthi inkinga hayikuphi. Ibisazi isimo sakubo. Futhi ngilambile nje manje ngifuna ukuya endlini yami. Njengoba ngikwaqamisane ngidle ngigeze ngilale. Hayi kodwa sisi ayibo yazi khona indawana lapha masibisi ke engibonile yabo ke la ukuthi nje vele ngicikekele. Kodwa nawe sisushayile isikhala namhlanje. Usishayile nje isikhala. Isikhala sani? Hawu bayalungisa ke phela lo muzi ke sesiqedile ukukhuluma indaba lonto lo sebethi hayi ke sebefuna ukuletha ukudla wathi wena siyabonga. Nifanele sibonga ucabanga ukuthi ngathi sibizobika isisuthu sodlana nokudla. Kanti bese sabangani balapha yana. Hayibo webonke. Ububongani? Waphela mawubonga befanele uyibongele wena wena. Hayi makatha. Siyabonga si right yini ungaka wena wake wezwaphi abantu beyobika isisuthu bafike bahlale phansi banabe badla ukudla baxoxa izindaba. Usobuya empini lapha yana. So ngoba ngikazi ngisho ungene esibayini niphume nenkomo nahambe. Cha bodwa angiphiki masibisi vele masobika isisuthu suke sidiniwe sobika. Kodwa phela ukudinwa ngemizwa. Ukudla kuhlangane nemizwa. Ukudla keswini angithi. Ubusumnqabelana ukudla masibisi. Oy matha. Musu uzenza ingane. Sikephi isikhathi sokuhlala uzuvela isikhathi sokuhlala phansi nilokweni nebe nidlana nokudla. Ngicamile. Maseqediwe phela. Phela ngeke ukudla komuntu unqabene matha afuna ukumoyizela. Uzobe somoyizela imanje. Bengicame ngenhliziyo sisasingene lapha endaweni ethi ngicamile. Hayi mina bengicamile futhi noma mzobeke ngimbonile ukuthi hayi naye. Bekufanele kodwa niyikhulumele nobabili. Mina bengizodla nje. Bengizodla lento aphamba udla emzini nabantu hamba udla. Uyakhumula futhi ungithethisela ukuthi ngithe enasingaze emncwabeni. Ufuna ukuhamba udla umfazi othe nona ufuna uhamhleli wakufuna ukuhamba udla. Hayibo manje ngwana kusiyobika isisu akusafanele ngifike ngidle mabe sinikeza adliwa makuyona hayi phela kamithi sanga mina umfana akuve kumithi mina mithi anginankinga nje khona ngizodla wazwa ikhuluma inqaba kanti umithi semina sezothiwa ngingahle nje matha awukhule manje umdala zibona izinto sebenzisa labafana abasebenzele abafana laba kwena abasebenze manje umdala likuphica wena wabangani nokudla kwemza abantu masibisi ubangani nokudla kwemza abantu umatha uhlezi ungafundi nje emzini yabantu kanti mina inkinga yakho kuphi nokuhamba udla nje nokuhamba udla kwathini wena yini wakhulela esithenjini lapho ukudla uyadla wena ngathi wakhulela endlaleni wena wakhulela esithenjini la kuthiwa ungadli ngale kwalo munye umfazi ngoba bazokuthakatha indaba wakhulela esithenjini hayi phela ngishodi ngokudla ngihamba udla lapha akho Ube thiwa ukhuluma bengizodla ngicabe ngisha amathambo nabe. Ngidliswa kunjalo ke. Hayi cha bengengidliswa indlu. Ngidliswa kunjalo hambe nidla nenambe nidla. Ngidliswa bebazobe awuneli ukudla lapha kaGomede nokudla phezulu kwandlovu awuneli. Cha bengidlisa bebangani nami. Hayi ukahle. Hayibo man masibisi ungaqala uhambe sisi hayibo yazi njalo bengade ngithi ngifuna ukuza kuwena mina uthi ufuna ukuza kuwena kulezi insuku. Unentwanyana la uyakhumbula isitokufela lesenizidlalayo senyama. Inathabe ngase sibuhlungu izinyawo zami isitokufela senyama. Ya sinjani? Hayibo sesiyazi njalo ngiyakhumbula phela ukuthi ngagcina ngangena ngakusona bengifisa ukungena sesingifisa ukujoin. Hayi ke phela. Kuye kwenzeka kanjena lapha yena kuye ukuthi mase kuphela unyaka sihlukanise ke bese siyaqeda bese kuthi ngoJanuary bese siphinde sikhethe omunye futhi okuyena ozoba unobhala uzoba
uzophatha izimali kanjalo kanjalo kusho ukuthi sekuzothi mangaba sekulokhuza mase siqedile ukuhlukanisayo bese ngiyakukhulumela ke ngizwe ngifuna ukujoyina khona manje ngaphambi ukuthi ngihlukanise futhi qambe kuyahlukanisa nami vele sengiphakathi ngithole lokho inyama lezo bihlukaniswa uzoba nayo imali ngizoba nayo imali angithi imali kanikhokha malini u200 ngenyanga hayi kulungile nginawo 200 rand kaNovember ngoDisemba sekuyahlukaniswa ke nami ngithole ke lokho uzokuthola asizwani mina ngiyakuzwa sisi uthe imali u200 rand stokfela ngithi 200 rand uzothola bese masekuhlukaniswa ngenyanga ezayo bese nami ngiyathola inini manje sikephi manje nonyaka cha phela October ngithi siqeda siyoqeda October kusho ukuthi inyanga ngathi inyanga esisele sekuyilo November loyo ke emva kalokho sekuthi inyama sehlukanisa ngomhla ka15 phela 15 December kusho ukuthi ngizokhokha ngawo uNovember ngizokhokhela uNovember bese siyahlukanisa ke sonke sisi akunankingi hayi ma yazi usisefanje njalo mangabe ukhuluma ngiphatha ifoni ngikurecord bese ngikuvulele ukuthi ulalele ukuthi uthini ngoba lento oyikhulumayo imunamunani umbhedo umsuzo nje lento oyikhulumayo wake wezwa abantu badlala isitokfela base beqeda unyaka bese kuqhamuka umfazi ithizeni athena uzodlala inyanga eyodwa naye athole kanti uyazi uMasibisi angihambe ngikhathele hayi wena uMasibisi wathi nangonyaka ozayo sisaqhubeka isitokfela ngonyaka ozayo phela ngizobe ngikhokha unyaka wonke angibaleki futhi uyangazi uzongena ngawo kunyaka ozayo ncabo ngithi mina ngifuna ukungena manje nginabantu abazofika uzosala inyama yamalini wena nje thina sesikhokhe from kuJanuary kuze kuba ukhokha ngoNovember sikhokha imali kaNovember nekaDisember wena uzobudlala eziphi inyanga uzodlalela uOctober wena kuphela phela ngizofaka lezi nyanga lezi enqondeni nazo October noNovember nangonyaka ozayo ngizobe ngisakhokha uzokufakela uOctober noNovember noDisember akunankingi kusho ukuthi wena uzothola inyama ka600 lutho sisi ngizothola lefana neyini kodwa seniyongibamba la ekutheni nangonyaka ozayo ngizobe ngisasho ukuthi uyagula angiguli sisi abathi isitokfela siyaqhubeka kanti sesiyavalwa uzokhokhela ubani lezi ezinye izinyanga ncabo sisangathi ngiyasho ukuthi ngonyaka ozayo isitokfela siyaqhubeka lezi eziwu9 inyanga uzobe uzikhokhela ubani ngicazela hayi angikweledi umuntu vele ngonyaka ozayo ngisaqhubeka ngathi sakheleni uvuma ke phela mangithi mina wena kufanele ukuthi ukusho ukuthi uzothola inyama ka600 hayi sisi angathi azizwani kahle angisho ukuthi ngifuna inyama ka600 ngifuna le efana neyini yonke ngoba nami ngizomhlala uma ukuthi uyagula kuvumeke lokho kwamukela ukuthi uyagula kodwa Masibisi uyabona ukuthi noma ngisho sengizama awufuni ukungihlangabeza ngoba uzama ukusangana wakwenza into njengaleto yishona uwohleza uthi wena angizami ukuthi ngihlanganyele nabafazi makwenza itofela yonke sengiyazama ke nje uzamani wemzameni ngizoletha lo 200 rand lowo ke Masibisi akunankingi imali anginawo mina kwalo 600 ngizothenga inyama ka200 rand wesisi uhlukane nathi cha Masibisi onayo sinayo thina sothenga inyama sihlukanisele wena Okungenani Masibisi ngizokunika lawo mathumbu ke nalawo manqina amathumbu asiwathenga amathumbu kanti nithenga yiphi sithenga inyama isisu senkomo sithenga inyama ebovu sithenga iyinkukhu kulungile phela niyezeni lelo dwanyana lelo nje niqoshaqoshele sisambothenga lapha ebush kanti Masibisi unjani wena nje ongikhulumeni ngizokhulumela nangokuthi ungene ngoJanuary hayi ngikhuluma indaba njalo inyama ngiyifuna hayi wena ungilibasela inonsense kuyashesha sisi ngiyacela ayibona ngibolo noma ungitholela isibindi ke noma izinso sisi wezinso ongiyeke sisibindi sakho amanqina uthani nawo siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ani ke ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nani aniboni ubakhafelani pho ngiyacike kimi why ubakhafa nibuke ni like and comment lapha hayi bakwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini